Ngayikhetha inkosi enkulu yasePhalamende. Bantwana bakaNkulunkulu, sikhuluma ngoNkulunkulu okhona phambi kwethu. Sikhuluma futhi izinto eziphathekayo. Ngizokhuluma lapha indaba izoba intathu kuphela. Ngizokukhuluma ngami ukuzalwa kwami ngoba mina ngafa kwa ilanga esizwe sikamame ziphi izingane. Ngizokhuluma ngomfowabo omdleduze. Bese ngikhuluma ngaloyo umnye osephephukile wasona ethemba izinto. Waphephuka umsebenzi kaShembe kodwa wayewudale yazi ukuthi uzophephuka. Kufika ukomdleduze umkhwenyana kanodadewethu uIsiyoni. Baziyoni bonke kubo. Usanodadewethu owamanqele. Uzocela umntwana enkosini Ilanga. Lithi Ilanga uyothola umntwana, uyofunda kakhulu. Kodwa ngeke abe umfundisi esontweni lakho. Uyoba umfundisi waleli bandla lami. Kushilanga wazala umanqele nangikhona wafunda kakhulu, wamthuka uShembe esikoleni angazi nomzokuxolisa lokho. Wamthuka uShembe washo zonke izinto efundile lapha ya. Wajika lapho namhlanje wafika eLindi umanqele eldiza eza namanesi ayewafundisa egqoka umjimbo omnyama wenkulu yafika inyanga eziyawukhumula yamfaka umjimbo omhlophe wangena kanjalo manqele la azashunyayeza. Kodwa umsebenzi wani wenkosi Ilanga lamtshela lahle engakazali. Kwafika uBishop uJiyane wamaSabatha ezocela umntwana yaphikela athi Ilanga uyothola umntwana uyoba umfundisi waleli bandla. Ngeke abe umfundisi enkozweni yakho owesibili lo. uJiyane uhambela esengumfundisi waphephuka wayethemba izinto kushuthi khona ongalunganga kahle. 1975 indaba yokugcina leyo iyaphuthuma nje nawe uyabona nje nakuya 1975 eMarathon Shembe uNkulunkulu ngempela ayikho enye into uyabona nje mawungazi uShembe uNkulunkulu uyedwa futhi. eMarathon kuvaleka umgodi ngo1975 kugcibeka abantu phansi emgodini insizwe ezisithupha. Uyangena Ilanga lamalanga ngena phansi emgodini ifike bakhela amadwala labantu abayisithupha phansi ejuleni komgodi ukuthi bengafi. Sekuyambiwa ukuthi icingo laba bantu thothi kujulile kakhulu. Sekuyeka kuthiwa ngoba vele sebefile bahlala amasonto ayisithupha phansi laba bantu bahlala amasonto ayisithupha bathi babaphume bakhishwa Ilanga. Makumbiwa kancane bethi cha ngoba sekulandwa idumbu nje noma ningasasheshi laselibhala incwadi Ilanga la uyifaka endini yemanager inglazi umuntu ophethe umgodi la ibhala incwadi lapho la ifaka endini egoli eMarathon la ifaka endini kukhiwe kubhaliwe le baphezu kwetafula envelope emhlophe. Kusho mina nguJG Shembe banini laba abantu bayaphila bonke. Yaphuma la imanager ifike nobani incwadi la athola la umuntu ofike nencwadi wathi kodwa le ncwadi ithi akumbiwa abantu bayaphila lapha phansi emgodini. Wabuyela kwambiwa kwathi esontweni likaSikisi phinde atholakala incwadi phezu kwetafula. Namhlanje embalini kahle senifike kubo ningabalimazi nizophika kubo namhlanje nizobakhipha batshela abantu bakabambayo ukuthi abambe kahle ngoba sebefike kubo abantu bazobakhipha bayaphila. Zaphuma insizwe yazi ngitshela wena ngesitayile ngitshela ngesitayile zaphuma insizwe emasontweni ayisithupha singakwazi ukudla kodwa zicwebezela ikhuluphele kumasonto ayisithupha. Makubuza ukuthi naphuma emgodini isikhathi eside kangaka amasonto ayisithupha niphansi emgodini naphuma nicwebezela niphile ninamandla yini na bathi kukhona ubaba othe uShembe ubefika njalo ngo9 asenzela inkonzo mayephume ehamba sisale isisuthi afike ngo6 ntambama asenzela inkonzo mayephume ehamba sisale isisuthi asikaze silamba. Uyena usitsheleyo ukuthi nizomba ngakho nje siyahamba nje eNatal kwangekho namunye umuntu omNazaretha kulabo bantu. Siyahamba eNatal labatshela Ilanga lathi ufike eThekwini nibuze naseNdiyeni zafika insizwe ngo1975 eziwu6 zizobonga ukuphuma kwaze emgodini. Balibonga igama lenkosi Shembe uNkulunkulu noma uyathanda noma uthanda uNkulunkulu nje ngenkani. Amen. Ngiyayibongela. Kokeli hoyingcwele angikhokheli